Siyanibingelela nonke balaleli nababukeli egameni lenkosi uJesu Kristu. Kulo ibandla likaNkulunkulu abangcwele abathandiwe bathengwa ngegazi elinenani eliphezulu emazulwini nasemhlabeni. Makube kini umusa nodumo nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu naseNkosini uJesu Kristu, owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Makube kuye udumo kuze kube phakade. Amen. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje, izwi lenkosi uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu, oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa ukufinyelela eqinisweni elindlela neqiniso nokuphila izwi lenkosi uJesu Kristu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanesambulo uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esekunikeza isambulo ukuba usithule kuzo zonke izindlebe eziyimisele ukuza eqinisweni nasebungcweleni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mniningwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address la ungakwazi ukusithola khona ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. No, my cell phone number, no, my WhatsApp number, it is 066 566 9245. 066 566 9245. Izintshumayelo zonke nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube. Lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise kube ngabe lokhu okuzwayo ngamadlebe kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke senishumayeza khona, sinifundisa khona, kufakazelwa imibhalo engcwele, iBhayibheli. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela ebungcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nezihlobo zakho nabo bonke abantu bathandayo nobaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso ukuze wonke umuntu ahlolisise kube le mfundiso asuke ifundiswa ngabe iyafakazelwa imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosharisha ilink uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge Baba wethu osezulwini, sicele umnini mandla onke yena ohlezi esikaleni sobukhosi ukuba izwi lakhe eliyinkemba lihlabe lihlukanise, lihlolisise, lisuse yonke imfundiso engcolileyo emphefumulweni yethu. Kuhlale izwi lakhe eliphilileyo elinamandla lithele izithelo. Ake sivala amehlo, sigobise amakhanda. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamkelani umfowethu uMhlengi Zondi ozobe siholwa ngokwembhalo. Umoya ongcwele ekhazimulisa inkosi nomsindisi wezimpilo zethu uJesu Kristu, yena oyisibani sezwe. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane kule ndlela yokungcwele. Amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane benkosi egameni lika Jesu Kristu, umnini mandla onke, inkosi yokuphila, inkosi yomusa, yena ongaguqukiyo, ongenasiqalo, ongenasiphetho, umnini mandla onke, inkosi yenkazimulo. Siloke sithule bona-ke ubufakazi ngalo iBhayibheli ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso egameni lika Jesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe bonke abangcwele abanika izwi bathembeka, bashiya ubufakazi nembhalo ekuyiyo namhlanje siqaphuna kuyona ukuze siphelelise
amazwi kaNkuluNkulu kuba prophet aseke bakhuluma ngalomoya esikhuluma ngawo. Siyabonga uNkulunkulu ngesethembiso sakhe asifeza sokuthi athumele indodana yakhe eze ngayo emhlabeni ukuba khulula thina ziboshwa zobumnyama ejele lika Sathane. Wasikhulula ngegazi lakhe, wawuthulula umoya wakhe kulabo abakholwayo egameni lendodana yakhe. Basindiswa baba ngamadodana kaNkuluNkulu kungeyona intando yenyama noma bezelwe ngegazi, kepha manje bazelwe ngokamoya ongcwele. Siyambonga uJesu Kristu, umfeli wethu nomsindisi wethu, inkosi yokuphila, yena owanqoba ukufa wanqoba uSathane. Okungayi isimile sikwazi ukuthula ubufakazi ngenxa kamoya ongcwele. Siyambonga uJesu ngabapostoli bakhe abathembeka, bahamba naye bangabuza lutho bengabaza, kepha babuza befuna ukuqonda bakholwa. Wabahola, wabanika isethembiso sikamoya ongcwele ayebathembise sona esekhuphukela ezulwini. Bahamba bashumayela ivangeli umhlaba wonke, balifela ivangeli. Namhlanje sithola ubufakazi ngabo ngamandla bawathola kuJesu, nathi amandla esiwathole ngenxa yabo ngokukholwa kwabo. Sathola amandla kuJesu ngokuba wonke umoya owawulethwa abaprofeti nabapostoli bakhuluma lizwi linye. Nathi-ke njengamakholwa simele ukuba ibandla elilodwa likamoya ngezwi, sibe mqondo munye, sibe lizwi linye, sibe inhliziyo nye. Kungabi khona ukwahlukana nepolitiki namaqembu ngaphakathi ebandleni, ngokuba lokho akuveli uNkulunkulu, futhi uNkulunkulu akasoze akwenza lokho. Ufuna ibandla likamoya. Lokho ukuveza mekhuluma ngendodana yakhe uJesu Kristu. Lapho khona uJesu ekhuluma nentombazane iSamaritan. iSamaritan lithi obaba babekhonza entabeni, kepha nina amaJuda nithi nikhonza la eJerusalem. Manje ke lo muntu wesifazane waseSamaria, iSamaria noJuda isizwe leso esisodwa esihlukene phakathi, ngokuba isizwe samaSamaria isizwe sika-Israel. Amakhosi akwa-Israel ayebusa eSamaria, bese kuzoba khona isizwe sikaJuda sobukhosi esasibusa kuphi eJerusalem. So uJakobe uhlukene phakathi ngobukhosi nangezindawo, kepha inkosi ebabusayo yasezulwini iyodwa. So ngokwasemhlabeni umuntu wesifazane wayazi ukuthi abantwana baka-Israel, abantwana bakaJuda basenabo ubudlelwane, ngokuba kube khona impi phakathi kuka-Israel noJuda isikhathi eside. Ingakho kusuka amakhosi akaJuda ayokwahlulela u-Israel uliwe isikhathi eside. So ngaleso sikhathi-ke abantu bebekhonza bebeye eJerusalem, abanye benama-altare ezintabeni endaweni eziphakemeyo, benza khona imihlatshelo. Khona kulo ngxubevane yama-altare khona nema-altare kaSathane abekwe amakhosi ayebusa nabapristi bamanga nabaprofeti bamanga. So lo wesifazane wazi ukuthi abalungileyo noma nendawo yokukhuleka abakwaJuda eJerusalem. Kepha uthi uJesu ufuna ungi-understand noma ungiqonde mengikhuluma, ngoba lento ibalulekile ukuthi uyazi, ngokuba nina nazi ukuthi ibandla ingokuba naku nihlangana endlini enkulu. Khona ibandla lapho khona abantu behlangene, bese kuba khona umoya ongaphakathi. Singaba ibandla yebo, kepha umoya osiphethe noma osiholayo iwona muphi? Mibili imoya, njengoba uJesu ethi zimbili izindlela, mibili imimoya le emhlabeni. Lo okaSathane ubusa le emhlabeni kuphela.
lo kaNkulunkulu ubusa emhlabeni lesikhona ubusa ezulwini ubusa ngaphansi komhlaba ngenxa kaJesu Kristu. Kwakumele lokho kugcwaliseke ngoJesu Kristu ukuthi uNkulunkulu ubusa emhlabeni ezulwini nangaphansi komhlaba. Lokho kwenza ukuthi uSathane noma enendlela yokuthi abuse emhlabeni ubusa ngokwenyama. Umoya wakhe ukwazi ukukhohlisa inyama yomuntu kuphela. Ngokuba ezulwini akasiyakwazi ukwenza lokho, wakwenza waqoshwa ezulwini, waphuma ezulwini ngenxa ukuthi wakhohlisa izingelosi. Wakhishwa, so akusekho uSathane ukuthi abuyele ezulwini aphinde ukwazi ukukhohlisa imimoya yakhona, ngeke kusenzeka. Sekusele imimoya kaNkulunkulu elungele manje ukuphila ezulwini lapha ebukhosini bukaNkulunkulu. La emhlabeni uSathane ukhishwa khona ukuba azoqeda ngabantu abangezwa. Njengoba ethi akisho ukuthi waxoshela ukuthi azosikhohlisa, wakhishwa ngoba engenayo indaba ezulwini. Uthe mase efikile emhlabeni wabona ukuthi uNkulunkulu wakhe umuntu ngomfanekiso wakhe. And futhi uNkulunkulu uyamthanda umuntu ngoba emakhile ngomfanekiso wakhe. Wayesethola inxeba lokuthi angeneke akhohlisa umuntu uSathane. So ngaleyo ndlela ke sasesiwele sona uSathane unendlela yokungena kuthina ngenxa yokuthi sayeka ukulalela umyalelo kaNkulunkulu ayewunikile uAdam. Ngaleso sikhathi kungena lowo moya kumuntu namanje usabusa ngoba access yaSathane enyameni ingokukhohliseka kukaEva. Ukuba baphila ngomthetho kaNkulunkulu ngoba namhlanje sisaphila ngawo. Ukuba abokuqala babezokwazi ukuthi basiholele eqinisweni. Kepha ngoba bahluleka sila lesikhona njengamanje sishumayela uJesu. Njengoba athi ke uNkulunkulu lapha kwincwadi yaGenesis kwinyoka sahluko 4 noma isahluko 3. Uthi uNkulunkulu lapha kusahluko 3 verse 16 mase eqalekisa kwesifazane ngifuna uunderstand uthini. Wathi kowesifazane ngizakukubangela ubuhlungu obukhulu. Awuhlehle uqale lapha ku15 ngoba manje ngifuna akhona la eqala khona eqalekisa uSathane. Ngifuna uunderstand uthini kuSathane. Incwadi uGenesis isahluko 3 verse 14 uJehova uNkulunkulu wathi enyokeni. Wathi enyokeni uJehova uNkulunkulu. Njengokuba usukwenzile lokho. Njengokuba ke sowukhoshisile uqalekisiwe phakathi phakathi kwezilwane zonke uSathane uqalekisiwe naphakathi kwazo zonke izilwane zasendle. Yes. Uza kuhamba ngesisu sakho. Yes. Udle uthuli izinsuku zonke zokuhamba kwakho. Yes. Ngizakubeka ubutha phakathi kwakho nowesifazane. Ngizobeka ubutha phakathi kaSathane nowesifazane. Naphakathi kwenzalo yakho nenzalo yakhe. Kwenzalo kaSathane nenzalo yowesifazane. Impi inenzalo yowesifazane. You understand? Lo qala ukukhohliswa impi iphakathi kwakhe. Yabona njengoba sintshela sithi iBhayibheli libhizi likhuza abantu besifazane ezintweni eziningi. Bese abantu bebheke mina bathi ke mina ngilona abantu besifazane. Yizwa uNkulunkulu uthini? Ngilalelisisa mzalwane. Yizwa uNkulunkulu uthini? Uthi ngizakubeka ubutha phakathi kwakho nowesifazane. So iBhayibheli malithi umuntu wesifazane angahlobi ngaphandle wena uthi ayikho inkinga. Wena ngenwe ubutha bukaSathane. Amen. iBhayibheli manje ngimvumela wesifazane ukuba abuse ebandleni. Wena ufuna ukuzoma la ushumayele uba lokhohlisiwe. Wena usaqhubeka le kwahamba khona uEva. Do you understand? Angikhathali ukuthi umfundisi wakho ngabe uthini. Ngithi mina lithini iBhayibheli. Glory to God. Lithini? Hallelujah. So manje uma beka ubuthi phakathi kowesifazane nenzalo yowesifazane plus nenzalo kaSathane okusho ukuthi lo moya kaSathane uzoqhubeka kanje uzozala. Amen. Izikhohlakala eziningi ezizobuye zokhohlisa abantu abadalwe uNkulunkulu. So imoya kusho kaSathane eminingi. Hallelujah. Hallelujah. Inzalo uyazala nayo. Uyazala nayo izikhohlakala zakhe. Ngoba ezulwini uSathane aphumanga yedwa. Akaphumanga yedwa uSathane mzalwane. Akaphumanga yedwa uSathane ezulwini. Ongiphi incwadi yesambulo sahluko 12. Ngifuna uverse
4, 5, 6 and 7. Ngifuna lezo zincwadi nje, ngifuna ukukhombisa uSathane akaphumanga yedwa ezulwini, bese sibuyela kwincwadi yeGenesis, bese sibuyela kuJesu ke ukuthi utheni uJesu. Incwadi isambulo isahluko 12 verse 5. Wabeletha umntwana wesifazane. Wabeletha umntwana wesilisa. Incwadi enjani? Isambulo isahluko 12. Ngifuna verse 4 mina. Verse 4. Umsila wakhe wadonsa okwesithathu. Ubalo uqalaphi bese umsila wakhe? Iqala kuphi ithini? Uthini? Kwabonakala kwase kubonakala isibonakaliso ezulwini. Kuphi? Ezulwini. Oh, indaba isezulwini. Ubona into eseyenzeka, akabona into ekuthiwa iyenzeka ngaleso sikhathi. Khona abantu ocathi ke uSathane wakhishwa ngaleso sikhathi ezulwini. Nope. Isibonakaliso ezulwini sento eseyenzakalile. You understand? Incwadi yesambulo ikhuluma ngezinto ezenzakalile, ezenzakalayo, ezisazokwenzeka. So isambulo, mase uwazi isambulo, glory to God, Lord Jesus Christ. Glory to God, hallelujah. Yeah! Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. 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 Glory to God. Yeah, glory to God. Hallelujah. Jesus Christ. Hallelujah. Atala ukuthi inkosi ifinyelele ekupheleleyo. Ngegama lenkosi uJesu. Thatha udumo kuJesu. Wena uqhubeka wonke. Ukasimuliso wena wekho uyingcwele Nkosi uJesu, uyingcwele Nkosi uJesu, uyingcwele Nkosi uJesu, uyingcwele Nkosi uJesu. Thatha udumo uNkulunkulu, uyingcwele Nkosi uJesu. Wena wedwa Nkosi sifuna ubukhosi bakho kuphile ubuse ngaphakathi kithi. Thatha udumo uyingcwele. Wena wedwa uyingcwele Nkosi uJesu, uyingcwele Nkosi. Khasimuliswa kithi Nkosi uJesu, khasimuliswa empilweni zethu Nkosi uJesu. Busa uNkulunkulu namandla egameni Nkosi uJesu Kristu. Hallelujah. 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 Uyingcwele, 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 uyingcwele Nkosi uJesu. Uyingcwele, uyingcwele Nkosi uJesu, uyingcwele. Uyingcwele Nkosi uJesu. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Vusa umuntu kaNkulunkulu ngaphakathi kithi Nkosi uJesu. Vusa umuntu kaNkulunkulu Nkosi uJesu. Hallelujah. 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 Siyabonga. Siyabonga Nkosi uJesu. Hallelujah. Kazimula Nkosi uJesu. Kazimula empilweni zethu. Sibonga ukuvuswa Nkosi izwi lakho linamandla. Sibonga ukuphiliswa nguwe Nkosi uJesu. Wena wedwa uyingcwele. Wena wedwa umnini mandla onke. Wena usikhululile emandleni omnyama. Osikhalulile Nkosi emandleni kaDrago, uSathane Nkosi olutha izizwe zomhlaba. Siyabonga Nkosi uJesu ukuthi ungaphansi kwezinyawo zakho. Siyabonga ukuba thina besifile Nkosi savuka ngoKristu Jesu inkosi nomsindisi. Uyingcwele Nkosi uJesu, uyingcwele, uyingcwele Nkosi uJesu. Wena wedwa uyingcwele Nkosi, amandla nobuhlakani nobukhosi bungobakho. Sikunika udumo uNkulunkulu namandla. Sithi uyingcwele Nkosi uJesu, uyingcwele. Uyingcwele Nkosi uJesu, uyingcwele wena wedwa. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Yeah! Hallelujah. Yeah! Glory to God, hallelujah. Sikunika udumo Nkosi. Yes! Sikunika udumo. Glory to God. Wena Nkosi ukhona, unokhona nozayo. Hallelujah. Hallelujah. Umnini mandla. Kwabonakala esinye isibonakaliso ezulwini. The only time. Hallelujah. Glory to God, hallelujah. The only time. The only time. The only time, glory to God. Only time when
Uzokhuluma ngezinto eziphakathi la. Glory to God, Jesus Christ uJesu uzokunika. The only time uzobunikiwe. Ngaphandle kokunika ngeke uzokhulume ngazo. Uzokhuluma glory to God ngokuqonda kwakho. Kepha ke isambulo izwi linikwa labo abamfunayo nalabo abamukelayo. Nalabo abanjubileyo ngentando yakhe, hayi ngokuthanda kwabo. Glory to God lento yakhe. So, uma uyinika lo nalo. Ngokwesilinganiso asinika ngaso ngoba yena ungumnini mandla onke. Angeke ngikwazi ukuba namandla onke. Glory to God. Ngoba vela kuyena. Yena unginika amandla alingene mina. Njengoba uyazi umsebenzi wami yini. So ke uma ngimla glory to God ngishumayela. Uyana okhulumayo. Uyazikhulumela. Uma ngambulela ukuba ngiyamazi ekuqaleni glory to God ngiyamazi phakathi. Ngiyamazi ekugcineni. Glory to God ekugcineni ngiyamazi. So benginika. Glory to God uyanginika. So manje angikhomba ngale zinto lezi. Lezi ezakhe glory to God uyabanika abafunayo. Uyabanika. So manje bebanika isibonakaliso. Njengoba babanikile. Nami isibonakaliso uyakunika glory to God. Noma ngeke ngiqonde ngaleso sikhathi. Kepha kona konke kushilo glory to God kuyenzeka. Kunesikhathi sakhe esibekiweyo. So manje bohamba naye glory to God. Uzohamba njengokuba yena ungambulelile. Yebo, khona ezinye izinto ezokhulisa kuzona. Bedlulisa kuzona hayi ngoba ngakuthandi. Glory to God. Ufanele ukudlula kuzona ukuze kuphelelise ubufakazi bakho naye. Ngoba nje yonke lento le uyenzela ubukhulu bakhe nenkazimulo yakhe. Akayenzela ukuthi uzikhukhumeze wena. Wonke umuntu ozibongayo fanele asibonge enkosini. Glory to God, wonke umuntu okhulumayo ufuna ukukhuluma njengamazwi enkosi. Uma ungawazi noma ungenawo uzophetha. Uma uzohlabana zigama laNkulunkulu. Ngalokho uzokhokhela lokho ngoba yini? Uthunyiwe ungahambe ungathunywanga. Uhambile ngokuqonda kwakho. Baningi abantu abagolosayo. Abathunywanga glory to God. Bayizihambela. So bezihambela. Konke abakwenzayo bakwenza ngenyama, bakwenza ngosibonakaliso. Asikho isambulo. Ngoba yini? Abathunywanga. Abafuna ukuhlala uNkulunkulu. Abafuna ukuhlala uNkulunkulu. Bafuna ukuhamba ngaphambi kwakhe, abafuna ukuhola, bafuna ukuzihola. So ke ngeke umhola uNkulunkulu uthanda. Glory to God lento yakhe. Isibonakaliso esakhe. You understand? So uthi ke wasebonakala esinye isibonakaliso senzo bese yenzeka ngaphambilini. You understand? Ngeke azofika azokwazi ukuthi uSathane manje azophinda azozingela khishoma ngezulwini ekubeni usekhohlisa uAdam noEva. You understand? Ukhuluma ngento esenzayo ngaphambili. You understand? So manje lesibonakaliso esanto esenzeka kudala. You understand? Ngaphambi kokuthi siqonde thina. Ngoba lento leyo kumele uNkulunkulu ayibeke ngokuba wezofuna ukuyivezela. Fanani nokuthi uNkulunkulu wadalisa nomhlaba. You understand? Ukuthi umuntu onomoya ngcwele uNkulunkulu ophilayo azotshela lo muntu ukuthi ngosuku lokuqala uNkulunkulu wenzani. You understand? Akekho bonke ososcience babheke bakhuluma ngo-million years. You understand? Bakhuluma nge-Big Bang. Akho Big Bang eBhayibhelini. Lithi uNkulunkulu wakha umhlaba. Wazakhela yena. Emhlabeni wonke kolutho. Glory to God. Kepha uyena wamemeza ngezwi lakhe kwaphela. You understand? So ke manje namanje wayibekile lokho. Nalokho wayibekile kubekela uMoses. Wakuvezela uMoses. Understand? Kuningi ekuvezela abaprofeti bakhe ukuze babe ufakazi ngazo zonke izinto ezikhulumayo. You understand? So manje mebethula ubufakazi bonke abaprofeti bakaIsrael, bonke abaprofeti babantwana bakaIsrael bakhuluma izwi linye. Angisakhulumi ngokwezizwe ukuthi amaJuda noma Israel. Ngikhuluma ke ukuthi ke abantwana bakaJakobe bonke Israel bakhuluma izwi. Abaprofeti abaphume ngaphansi kwakhe. Uma kukhona abaprofeti bamanga uNkulunkulu waqedela ngabo. Why? Ngoba efuna bakhombisa ukuthi uyena kuphela nabaprofeti beqiniso. You understand? So bongathi unyanga uNkulunkulu hlala phansi. Hlala phansi. Ngoba uzophetha. Inkinga yini vele nenkani ngoba njola inyama yena liholo moya ngcwele. Banike. Kwabonakala esinye isibonakaliso ezulwini. Yes. Bheka uDraco. Nango uDraco. Omkhulu obomvu. Okay, yabona manje uthena uNkulunkulu ngale. Umuntu osifazane wakhohlisa uSathane. Nale nyoka levela. Inkulu ibomvu. Inkulu uyasho umprofeti uthi inkulu ibomvu. Inyoka enkulu ebomvu. Kepha umuntu osifazane yafika njengesimo sokuthi engazi ukuthi isiveze incane. You understand? Yavela ngamazwi amahle ahangayo. Enza umuntu esifazane ukuthi athi mebuka izinto ezumyalelo kaNkulunkulu azibone zingasabalulekile. Kubaluleke nenkanuko kumele igcwalise yeso lakhe. You understand? Kwase kwenzakalani? Omkhulu obomvu. Yes. Enamakhanda ayisikhombisa. Namakhanda ayisikhombisa. Nezimpondo eziyishumi. Nezimpondo eziyishumi. Nasemakhanda akhe enemiqhele eyisikhombisa. Lalela.
Yabona mengishumayela iBhayibheli angikwazi ukuchazela into engekho eBhayibhelini ngento engiyicabangayo. So uNkulunkulu meveze izinto ufuna ukuthi uhlale ezwini lakho ungaphumi. Ingakho ethi-ke isiyalezo phezukwani kwesiyalezo. Umuqa phezukwani bese kuba yilapha yana lapha yaphinde ubuye uzohlala kuphi kwesisekelo. Ngoba manje yonke into uNkulunkulu afuna siyazi uyiveze ngalo iBhayibheli. You understand? So mekhuluma uNkulunkulu ufuna usivezele ukuthi uSathane uyisilwane esinjani kamoya. You understand? Isilwane esikhulu esiyinyoka ebomvu. Sinamakhanda awu7. You understand? Nezimpondo eziyishumi. Nasemakhanda akhe enemiqhele eyisikhombisa. Yes. Umsila wakhe wadonsa okwesithathu kwezinkanyezi zezulu. Yes. Waziphonsa emhlabeni. Okay, akusesiveze ngokukamoya. uNkulunkulu into ayizondayo, into ayinyanya ukusho ukuthi uSathane lo. You understand? Ngokukamoya. Imoya engaki leyo 7. Glory to God. You understand? You understand? Ngifuna incwadi ezakho Bryce. Sahluko 6. Ngifuna verse 16. Sifuna ukubheka ngokukamoya ukuthi ke imoya meni leyo uNkulunkulu akhuluma ngayo ewu7. La angayifuni enemqhele ekuyiyona thiwe izonda esiningi sophambi kwakhe. So seseqonda ukuthi ukhuluma ngemoya egcwele kuyena uSathane. So uma unalowo moya na uba nje ubone imoya kaSathane. You understand? Banika. Kukhona izinto eziyisithupha. Izisithupha azizondayo uJehova. Yes. Yebo. Isikhombisa ezisinemngiso. Emphefumulweni kaNkulunkulu. Amehlo azindlayo. uSathane lo. Nolimi lwamanga. uSathane lo. Nezandla ezichitha igazi uSathane lo. Nenhliziyo eceba imicabango emibi. uSathane lo kanti wakhishwa inezolweni. Glory to God. Wakhohlisa izingilo samoya wamanga. You understand? Impakamo otheni ufuna ngaphezulu kwezinkanyezi zikaNkulunkulu. Yamkhipha ezolweni lo nto leyo. Inhliziyo eceba amacebo amaningi. You understand? Bese kuzoba umuntu ochitha igazi engenagazi. You understand? Nezinyawo ezishesha ukugijimela ezigijimela ukwenza okubi. uSathane lo. Siyamfaza namhlanje. Ufakazi wamanga ufakazela izinto zamanga ugcwele umoya wenkohliso obanga ukucabana phakathi kwabazalwane uSathane lo. Hallelujah. Lezo nto leyo manje aba understand ukuthi lezi zikamoya uzokhuluma ngezinto athi ama habits yakona ama habits imoya leyo. Glory to God. Imoya enyoka namakhanda awu7 nemikhala awu7. You understand? Banika impondo ezu7. Impondo ezu7. Incwadi Sambulu isahluko 12 verse no. Amakhanda awu7. Impondo ezu10. Imikhala ewu7. Go ahead. Umsila wakhe wadonsa okwesithathu kwezinkanyezi zezulu. Akusho ukuthi wadonsa okuthathu okwesithathu. Ukuthi kuningi aphuma nakho. Okwesithathu akusho ukuthi okwesithathu. Unjani akusho ukuthi okuthathu njalo okwesithathu kwasezulwini futhi waphuma lo nedili lezi ngilo sazikhohlisa. You understand? Go ahead. Waziphonsa emhlabeni. Waza nasemhlabeni. So lento umoya uNkulunkulu abakhipha phela ezulwini umoya lo kaSathane. You understand? So manje bese sibheka kuSathane ukuthi waphuma yedwa ezulwini cha. You understand? Mesibona ngancwadi eGenesis ngifuna ukuveza ngiqhubeke. So akafuma ngayedwa uSathane ezulwini. uDrago lo uphuma nemoya. So uNkulunkulu mebeka inzalo akhulunywe ngenzalo yenyama kuphela. Khulunywe ngenzalo kamoya. You understand? Owesifazane uzoba nenzalo yenyama, uSathane uzoba nenzalo kamoya. Lokhohlisa ngoba akakwazi ukuba ukuzala physically, spiritually. Kunabantu abaningi uSathane, amademoni aphuma kuyena enkohliso. So kulezi ngilosi aphuma nazezulwini zaphenduka amademoni. Ngoba akubona uSathane bonke uSathane. Bese ba nezingilosi zakhe. Yayizona engishoyo. Uyangizona engishoyo. Yayizona engishoyo. Lemoya izalela la emhlabeni. Ngithi mina ke bright. uSathane waphuma ezulwini. Nezingilosi zakhe angithi. uSathane lemhlabeni uyinkosi yezingilosi ezamademoni. So manje ke sithi lithi iBhayibheli lapha kwincwadi yesibili yaseKorinte sahluko 11 verse 12 sikhulume ngabapostoli abeza kunina bezonibamba inkunzi nabaprofeti abeza kunina bezonibamba inkunzi nabafundisi abantu bamba inkunzi. Sinivezela ngabe iBhayibheli ukuthi ke njengoba ngithi ke uSathane waphuma nezingilosi zakhe. Lo mademoni angena kulabafundisi labo bamanga. Angena kubaprofeti bamanga. Angena komama emasontweni ngomoya wenkohliso.
angena kodadewethu esontweni ngaphandle kwemoya wenkohliso. So bahola wani bahola usathane bakwabo. So bayimsebenzi kaSathane bonke abantu abahamba ngalowo moya. You understand? Bayimsebenzi kaSathane ngoba ugcwele umoya wenkohliso. Lo moya wenkohliso awufaka kulezi ngilosi lezi aphuma nazo zokwesithathu ezulwini. So manje amademon lawo, you understand? Utheni? Incwadi yesibili kwabaseKorinti sahluko 11 verse 12. Yes. Kepha engikwenzayo ngizakukwenza futhi ukuze ngibaphuce ithuba abafuna ithuba lokuba bafunywane benjengathi. So bonke abantu abazikhumezayo abazenza sengathi bathunyiwe njengathi bephuma uJesu yabo besebenzela uSathane. Sonke sokwenza isisa ukuthi sibachithe ngemsebenzi yevangeli likaJesu elikukhanya sibambule ngalo ivangeli lokukhanya ukuba bona abasebenzela uJesu no. Yes Lord. Basebenzela izeso zabo Kulokho abazibonga ngakho. ngokuba bazibonga ngezinto eziphathekayo Ngokuba abanjalo ngokuba labo abanjalo bangabapostoli bamanga. okay bangabapostoli bamanga Izisebenzi ezikhohlisayo beziguqula abapostoli bakaKristu. okay asike sibheke baziguqula abapostoli bakaKristu izisebenzi basebenzela abantu Akumangalisi. basebenzela abantu basebenzela bani ukuthi ibona lamadimoni lawa agcwele kubantu asebenzela uSathane enza abantu bagcwale umoya wenkohliso ubufebe ukuntshontsha amanga ukuthanda izinto inzondo ukubulala ukuziphakamisa ukubulala igazi engenacala. Do you understand? Ukuthanda ukudaka utshwala amadimoni kaSathane lawo awathumile wonke lo madimoni mambi phambi kaNkulunkulu. Yes Lord Jesus. Yes Lord. Mambi phambi kaNkulunkulu umoya wokuhleba elinye idemon lenza elifike lingene likwenza ukuthi enhlizweni yakhe engathi ungakhuluma ngomunye umuntu into engasile. Elinye idemon futhi lenzondo elithi ubuka umuntu umnyanye enhlizweni yakhe kuvuka imizwa engasile idemon lelo lokufa. Understand? Ubamba uxabana phakathi kwabazalwane. Elinye futhi idemon uNkulunkulu uyalinyanya lisinengiso phambi kwakhe. Understand? Uthi ke laba prophet laba nabapostoli bamanga laba bathunyiwe Beziguqula abapostoli bakaKristu. bazenza abapostoli bakaKristu Akumangalisi. akumangalisi Ngokuba uSathane uqobo. ubani uSathane uqobo. okay uSathane uqobo asho ukuthi ke uSathane uqobo Uziguqula ingilosi yena yokukhanya. uqobo lwakhe uziguqula ingilosi yokukhanya. Ngakho akuyinto Ngakho ke enkulu. akuyona into etheni Uma nezikhonzi zakhe. make ini Izikhonzi zakhe. somedonso okuthatha kwezingilosi ezulwini futhi uyahudula okukhonza yena uSathane kulandela yena uhamba nake emhlabeni uzokhohlisa uhambe kuthumela ama-agent kaSathane wafaka emasontweni wathumela uthi awazowisa abafundisi abakhuluma iqiniso uthi awazoshaya phansi abasisi abakhonza kweqiniso uzazoshaya phansi abafowethu abakhonza kweqiniso uzazoshaya phansi omama abakhonza kweqiniso uwona esontweni umfundisi uselala nezingane mbona umfundiselana nezingane zabafana uwona umfundisi esontweni usethe abantu besifazane bangashumayela usothi umfundisi hayi lezitabane zigeza zizohlanganyela noma bengaphenduka uNkulunkulu bathanda benjalo ngoba yini uSathane usesebenzile wafaka ingilosi yakhe obumnyama lapha noma isikhonzi sakhe kulo umphefumulo loya uNkulunkulu awudalile wathi awuzoma la phambi kwabantu kwi-pulpit ubatshela indaba zokuphila kwalomhlaba yena uzobatshela ngezinto eziphathekayo zakulomhlaba uzothi abantu besifazane bangagqoka amabhuluku bafaka namawigi ngoba yini useyisikhonzi sikaSathane seshumayela ngamanzi abantu bangayeza bazonanda amanzi abusisiwe abanike wona athi amahotela wamakhaya novaseline ngoba yini useyisikhonzi sikaSathane. uSathane ingilosi engaphezu kwenonke nini ikhonzayo ngoba wonke umuntu ohamba noSathane uholwa inkanuko zakhe akafuni ukuzwa izwi elipheleleyo. Understand? Why? Glory to God. Ngokuba ke uSathane uyinkosi yakho ubuso uSathane. Ngakho ke uJesu athi ningaba kayihlo uSathane niyizikhonzi zikaSathane ngokukholwa kwenu nongafuni futhi ukwamukela ivangeli elipheleleyo ngoba yini nihamba ngezinkanuko uma beniholwa umoya ingcwele benzokwamukela lokho engakufuni ongafunwa inyama umphefumulo wakho ke uyakufuna. Ngakho uJesu lapha kwincwadi yaMateyu sahluko 5 from verse 3, 4 and 5 uyakhuluma ngokuthi ke abanjani abazoza kuyena abantu abamile ngokukamoya abalambile ngokukamoya abantu abalambile ngokukamoya hayi ngokwenyama. Abakwenyama benza njani banaka okwenyama yapha abakamoya bahamba ngomoya. So ziningi izinto engathi ke ukuba bekuya ngami ukuba bekuya ngami
ngoba ngizithathe eBhayibhelini ngoba ngizenzi ngapha ngenxa ukuthi ke ezikamoya zinokulunga ziphilile ngiyazidinga so ngishutha down inyama yami ngiyayiqalekisa glory to God ngiyayibulala inyama yami glory to God ngishutha down nginqamula zonke inkanuko glory to God ngomkhuleko glory to God nangokuzela ukudla ngiyambiza uNkulunkulu ngisho akangigcwalise ngayo uqobo lwakhe glory to God ngifuna uJesu ngifuna ulizwi azophila kumina ngenxa yenkanuko glory to God afuna ukuphila kumina babusisiwe emoyeni kuphi emoyeni kuphi bright emoyeni indaba inomoya ngokuba moya ulabenza ngokwenyama ingakho abenza amacebo ngokwenyama you understand uplana wonke amaplana angasile ngokwenyama ngoba yini ufuna ukucebisa inyama ufuna ke inyama isuthe ufuna ukwanelisa inyama ayaneli iso alaneli indlebe ayaneli understand taste yakho yomlomo ayaneli ungasutha esiswini bathi kusasa uzolamba glory to God but mawudla lesinkwa lesi lesivele ezulwini understand unginike incwadi kaJohane sahluko 6 understand unginike from verse 25 or from verse from verse 26 right bembona uJesu bebuza ukuthi imfundiso ufike nini ngapha uthi uJesu hayi mina ningilandeli ngoba ngiqinisile ngithi kini yes aningifuni ngokuba nabona izibonakalo aningifuni ngokuba khona abantu abezele esontweni ngoba nakuyadliwa kuphela abakuzeli ukuthi bazothola isipho sokuphefumula abalambile ngokamoya baholwa izeso kuphela glory to God yebo ningifuna ngokuba nadla izinkwa nasutha ngokuba nadla izinkwa nasutha izonto le uthini emva kwalokho yebo ngokuba nadla izinkwa nasutha ningasebenzeli ukudla ukudla unjani okuphelayo yes kepha ukudla okuhlala kuze kube ngukuphila okuphakade eyakunipha khona indodana yomuntu yenzonto leyo yenzona kanjani iseBhayibhelini so nina nisebenzela ukuthi udle namhlanje usuthe uyahamba etoilet yokushiya inhliziyo yakho iboshiwe umoya kaSathane uyabusa so manje ke wena ke ukhonza uSathane ngenhliziyo ngomlomo ukhonza uJesu ngesisu sakho ukhonza uSathane you understand so thina ke siqalekisa lo moya lesenze ukuthi sigcine sesilandela inyenkanuko seyibopha ngegama lika Jesu Kristu siqalekisa le moya ezinto nje wethatha imezibuko sibona sibone ngemuhle bese agijimela ukuyothenga imakeup newig siqalekisa lo moya usho uNkulunkulu wena ukudale ngomfanekiso wakhe umuhle wenkazimulo yendoda so ke uNkulunkulu ubizele ukuthi wena uzoba ke umntwana kamoya kanti God hayi umntwana wenyama asibizolanga enyameni sibizele kuphi egameni lika Jesu Kristu wena ngale kwincwadi seKorinte yesibili sahluko 11 verse 13 ingamangali ukuba noSathane uqobo lwakhe uzenze ingilosi yokukhanya so ke nezikhonzi zakhe zinjalo besithini besiguqula abapostoli bakaKristu yes akumangalisi ngokuba uSathane uqobo yes uziguqula ingilosi yokukhanya go ahead ngakho akuyinto enkulu akuyona into etheni uma nezikhonzi zakhe ziziguqula izikhonzi zokulunga ziziguqula izikhonzi zakhe baningi ofukwe ezukuphela kwazo ziningi impungushe ziningi izinja ezikhonkothayo izinja njalo ezingakwazi ukukhonkotha izinja ezithanda nje ukubukwa abapostoli bamanga izikhonzi zikaSathane bagcwele ku TV bagcwele ku internet bagcwele emaradiweni basebenzela nje izeso zabo so isiphetho sabo sithini ezukuphela kwazo kuyakuba njengokwemisebenzi yazo so imisebenzi yakho bengafakazela uKristu uthi uJesu nizababona ngezithelo uthi abaprofeti abaningi bazozathina begqoka izikhumba zemvu uzogqoka isikhumba semvu ubani uJesu angithi so uza ngesikhumba sika Jesu ugqoke isikhumba sika Jesu kepha ngaphakathi uyisilwane uyisemenzi uzobhubhisa aqede ngebandla lika Jesu yayizonto le so bengifuna ukukuvezela ukuthi uJesu uSathane umbona kanjani iBhayibheli yamveza so bese sibuyela ngale kwincwadi kaGenesis sahluko 4 sahluko 3 verse 16 uNkulunkulu eqalekisa uSathane inyoka le engumhleli enemoya emngaka 7 emoya ebalwayo kuyena namakhanda awu7 yayizolonto leyo imikhala awu7 neempondo eziwu10 ukukhohlakala kwaSathane konke lokhu kuvezwayo lapho uNkulunkulu mase uqalekisa ke uSathane utheni kuyena yona
wayeyakuchoboza ikhanda lakho inzalo yomuntu inzalo yophuma umuntu wesifazane ngesikhathi esithize kuyofanele kuphume sonke lesikhathi yabona ukuthi thina besidonsa ngodizeli sahlani besithoboza nje ithende beshaya nje izithende waqala lapha kuEva wathi khafa ofaka umoya wentshontsho umoya wenkani weza kuKhayini wathi khafa wawufaka umoya wenkani sathi mesanda isizwe wabona abantu beqala bekholelwa umoya omubi lapha kwincwadi kaGenesis sahloko 6 ngifuna ukukuvezela ukuthi uSathane wayesekwenze njani ingakho uNkulunkulu wayesekhuluma noNoah ngoba watholakala elungeni so uthi lapha kwincwadi ya Genesis sahloko 6 so ku verse 1 wathi abantu beqala ukwanda ebusweni bomhlaba ngalesikhathi abantu sebe babaningi emhlabeni bezala amadodakazi yes amadodana kaNkulunkulu abona amadodakazi abantu mahle yes azithathela abafazi kuwo awathandayo bathatha abafazi ababathandayo wayesethi uJehova umoya wami awuyikubusa njalo kumuntu umoya kaNkulunkulu ngeke usabusa njalo usho ukuthi unesikhathi esesibekiwe manje uzonciphisa isikhathi sokuthi umoya wakhe lo moya enginawo wakhe kepha umoya wami umungcolile unembeza wami ungafanele ukwela kuyena uzomthatha ayongifaka lapha kwintukuthelo yakhe esihogweni kwahe njengokuba eyinyama nje ukuba umuntu eyinyama izinsuku zakhe ziyakuba iminyaka izinsuku zakhe ngiyazinqamula from 960 to 120 Lord Jesus uNkulunkulu uvele wanqamla kakhulu so manje uyabona isikhathi esisiphilayo sincane kanjani esisiphilayo emhlabeni ngenxa yani yesono ukuthi uSathane wazithofoza izithende bese kuthofo wasekwenzakalani izinsuku zakhe ziyakuba iminyaka eyi120 yes ngalezo zinsuku kwabona kwakukhona iziqhwaga emhlabeni nangasemumva futhi futhi ngaleso sikhathi kwaseqalile ngaphambilini ukuthi kwande ububu yabantu seyiziqhwaga umuntu weziqhwaga wenza into ayithandayo understand ufuna ukubusa noma ngabe yini ayibonayo noma ngabe ubani ahamba naye understand umoya wokulu umoya wodlame umoya umuntu onesiqhwaga umuntu onomoya omumbi odlame go ahead lapho amadodana kaNkulunkulu angena kuwo amadodakazi abantu yes awazalela abantwana lana ayengamadoda asendulo anamandla yes anegama lodumo yes ebizwa ngani kepha uJehova wabona ukuthi ububi bomuntu bukhulu emhlabeni wabona uNkulunkulu wabona ukuthi ububi sekwande abantu uqale kuEva weza kuKhayini wase kuza kuTubal-Cain owabulala naye engaqondile wathi wathi uyisilwane wadubula uKhayini umkhulu wakhe uthe kusenjalo wathi uqhwaba izandla kwase kushayeka lo yamba naye umzukulu wafa naye umzukulu ayizolonto leyo banike kepha uJehova wabona ukuthi ububi bomuntu bukhulu emhlabeni bukhulu emhlabeni nokuthi zonke izizidlo nokuthi yonke imidlinzo zemicabango yenhliziyo yakho zimbi njalo zonke izidlinzo ezenhlizweni yakho zimbi njalo enhlizweni yami imicabango yami mimbi njalo inqotshwa ngani ke ngoJesu Kristu usangenile uSathane ngokuthoboza umuntu wesifazane izithende lezonto le ngokuthoboza owesifazane izithende uSathane wayesengena umoya wakhe ukuthi abe neaccess umuntu so uyakwazi ukuya phambi kaNkulunkulu ayocela umuntu ukuba ke uyabusa emhlabeni uSathane wayesezisola uJehova ukuthi wayebenzile abantu emhlabeni wayesezisola ukuthi uNkulunkulu usenzelele emhlabeni wadabuka enhlizweni yakhe wayesedabuka enhlizweni yakhe uJehova wathi abantu engibadalileyo ngiza kubachitha ebusweni bomhlaba okay kepha kunendoda eyodwa yathola umusa yasindiswa nemndeni wayo uNoah okay sikhona nje namhlanje umusa watholwa ubani uNoah okay kwangaphelele ngifuna uNoah engakwazi ukuthoboza uSathane ngoba nekwakumele anikele igazi lezilwane uJesu azange anikele igazi lezilwane wanikwa nje umhlatshelo esanda kuzalwa ngoba uNkulunkulu wayenqumela ukuthi zonke izindlalifa ezivula isibeletho mazinikelwe kuyena uJesu bekwenziwa lokho ke nabamuse eJerusalema wayonikelwa kuNkulunkulu kwagcina lapho emva kwalokho uJesu wayehamba uyodla iPhasika nabaJuda kepha wayenganikeli yena ngokwakhe
ukuba yena uNkulunkulu wembekela isikhathi wazalwa ngaphansi komthetho ukuba uzosikhulula kuphi emthethweni. Okay, nakho ke ngale sekuyaveza ukuthi uSathane ngempela uthe kwanda kwabantu sanda isono. Kepha kwengekho umuntu ongakwazi ukuthi asikhulule. Kwengekho umuntu ongakwazi ukugcoba ikhanda lika Sathane. You understand? So, uma kwakungekho umuntu engakwazi ukugcoba ikhanda lika Sathane, siyathola ukuthi uma ethi inzalo yosifazane yokugcoba ikhanda lakho nawe ukuthoboza izithende, kwase kuhamba lapha yakuyona lo ncwadi mofunda khona le iveza khona ukuthi ke uNkulunkulu wayesebeka nasemthini wabakhipha engadini. Kuyona incwadi leyo ufuna from verse 22 esebakhiphile engadini wayesebanika izikhumba abagqokisa izikhumba abagqoka ngoba benqunu ngoba basebabona ukwazi ukwahlukanisa ukuthi banqunu noma bagqokile. So ngaleyo ndlela leyo uNkulunkulu wabakhipha wabakhela izikhumba kwasekwenzakalani. Incwadi uGenesis sahluko 3 verse 22. Yes. uJehova uNkulunkulu wathi bheka uAdamu usenjengomunye So wethu. emva kwalokho usethi uNkulunkulu Adamu usenjengomunye wethu. So ukuba njengomunye wethu uNkulunkulu kuphela nemoya yakhe yasezulwini obekwazi ukwahlukanisa unjani Okuhle nokubi. Yes. Kepha manje makangeluli isandla sakhe. Uma engaluli akeke uNkulunkulu avimbe ukuthi uAdamu alule isandla sakhe. Uthi uma lest he stretch forth his head. Ngesingisi-ke uma nje engalule isandla sakhe ngoba usefana nomunye wethu. Into esimvimbile manje ukuthi ngeke akwazi yena ukulula isandla sakhe. Kepha kufanele kube khona ozokwazi ukulula isandla sakhe athathe kuphi emthini wokuphila ade aphile kuze kube phakade. ubani ofika emhlabeni wenza lokho? Jesu, hallelujah. Understand? Hallelujah. Ubani ofika emhlabeni wenza lokho? Hallelujah. uJesu Kristu oyinkosi. So akekho. Ingakho mafunda incwadi esambulo. Ngifuna ukuthi ngikwenzele lento khona uzoyibona ngokweBhayibheli nangokomoya oyingcwele. Ngifuna understand ukuthi uJesu uyakhuluma. Mekhuluma uJesu uthi singaloko isiplan ukuthi izothini ngoba yena uyafuna ukuthi azikhulumele yena knowledge of God. Incwadi esambulo sahluko 5 ngifuna from verse 3 bese vakaloko ngiyakuvezela ukuthi ke njengoba ngithi mina ke akekho Kwakungekho namunye ezulwini. Kwakungekho namunye ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba. So uma umuntu bangasalula isandla sakhe athathe emthini wokuphila aphile uphakade kwakungekho engatholakala. uAbraham akazange uzakwazi. Emhlabeni uNoah azange azakwazi. naphansi uDavid azange azakwazi. King Solomon azange azakwazi. You understand? Akekho otholakala emhlabeni ngisho izingilosi yazange zize zikwazi naphansi komhlaba nangaphansi komhlaba akekho engafika nasezulwini wayengekho engakwazi ukutholakala namandla glory to God ukuthi avule le ncwadi le abuke kuyo ukuze abuke kule ncwadi yokuphila uphakade. Understand? Kwasekwenzakalani? ngakhala kakhulu ngikhala kakhulu ngokuba kungafunywananga namunye ukuba akekho wezokwazi ukutholakala ofanele ukuyivula leyo ncwadi. Yes. Abuke kuyo ukuze abuke kuyona. omunye wamalunga watheni wayesethi kimi ungakhali bheka inqobile ingonyama yesizwe. So sikusho ukuthi manje yena ngalesikhathi uJakobe ebusisa amadodana akhe mesathi kuguda ubukhosi buyena. Understand? Bese kuhambeni wesikhathi uFares owazalwa ngaphandle ezalwa ubani uJuda kwindodakazi kubani malokazana umakhothwa kwakhe amzala kuyena kuyena kuphuma inzalo kaObed kuObed kuphuma inzalo kaJese kwinzalo kaJese kuphuma uDavid kuDavid kuphuma uSolomon kuze kuphuma kuZorobabheli kuphuma uJoseph glory to God bese kuphuma uJesu. Glory to God bese kuphuma uJesu bese kuba uyena ofika zoba umsindisi ngoba uNkulunkulu ukhulumile ngabaprofeti bakhe ukuthi ke uyakuthumela indodana le ndodana igama layo kuyathiwa ke umaluleko omuhle kuthiwa uNkulunkulu angona phakade glory to God. Kuthiwa ke yena ungumqali nomphelelisi. You understand? Impande kaDavid ukuba ivule incwadi nezimpawu zayo ivule incwadi nezimpawu zayo eziyisikhombisa izimpawu ezisikhombisa umoya glory to God. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Understand ukuthi lento le eyakhe kuphela uJesu. So bese afika uJesu azonqoba ukufa. Hallelujah. Ithi incwadi yamaHebheru ngithi usahluko 2 bengaphosisi
Incwadi yamaHebheru sehloko 2 ngisheshise khona ngizobheka ukuze ngeze udelay. Incwadi yamaHebheru sehloko 2. Yes, God. Hallelujah. Funa ngibhekela phaya ku verse 10. Hallelujah. is verse 10. Yes, God. From verse 12. Ngiwaqala from verse 10 ayikike ngaphathi ngifuna ukucacisa nje. Ngokuba kumfanele yena Okumfanele. okukhona konke ngenxa yakhe. Kukhona konke ngenxa yabantu kaJesu. Yes, Lord. Ukuthena uNkulunkulu qobo lwakhe. Nokukhona konke ngaye. Yes. Ukuba lapho eyisa amadodana amaningi enkazimulweni. So amadodana amaningi enkazimulweni thina abantu abakholwa yizwi usiholela usibuyisela le khona kumele siphile khona. Okusho ukuthi ke uAdam naye ukuba waphila ngezwi kaNkulunkulu. Ngabe naye waphenduka inkazimulo ngabe akakuthelanga ukufa. Ngoba uNkulunkulu eseniqalekisa ukuthi ngokuba wena uyinhlabathi uza kufa uphinde enhlabathini. Lapho kusho singadalelwa ukuthi sife. Sasidalelwa ukuthi siphile size siphindele uNkulunkulu kwinkazimulo. uJesu wakwazile ukunqoba lo moya lo wokufa wasikhombisa indlela yenkazimulo ekumele siye kuyona ukuba uma efa uvuka ngomzimba omusha. So manje ithele incwadi la Lapho eyisa amadodana amaningi enkazimulweni amphelelise ngezinhlupheko yena oyinkosi yokusindiswa kwabo. manje mina mfowethu Bright ngiyambonga uNkulunkulu ngoBright. Ngakho konke ngiyambonga uNkulunkulu ngoBright. Ngakho konke ngiyambonga uNkulunkulu ngoBright. La emhlabeni simele ukuhlupheka. Ungangizwa kabi. Zonke izinhlobo zezinhlupheko esihlangabezana nazo sifanele ukudlula kuzona. Akusho ukuthi ngoba ususindisiwe wena impilo yakho izoba perfect ipheleliswe. Nope. Uma ukuthi lowo siholele enkazimulweni yena wahlupheka ukuthi nathi sifanele ukudlula kuphi ezinhluphekweni ukuze sifike kuphi enkazimulweni. Uma ubiziwe wena emgqeleni wabizwa umfundisi wamanga ukubizela inkazimulo esemhlabeni njengoba noJesu sathana omkhombisa inkazimulo esemhlabeni. Wathi ke kubhalwe phansi ukuthi uke okhonza uNkulunkulu wakho ngithi sathana uqaphansi ukhonze mina ngizokunika konke okusemhlabeni. Abantu abayizikhonzi zikaSathane beze kunina bazonitshela lezo zinto. Bazonitshela ukuthi ke wena udinga imali wena. Umshado wakho uyafa wena. Thatha amanzi ami uyogeza ngawo. Wena ufuna ubusuqashiwe. Baprofetha izinto elizidingayo vele ngokwenyama. Kepha lezo zinto ukuba bonoqondo uzo understand ukuthi azina nzuzo kumzimba wenkazimulo. Ezomzimba wakho kweke ngathi uzodla usuthe kusasa uye toilet. Uzoceba uthwele kusasa uyafa le mali ushiya ngemuva. Lo mphefumulo wakho uzohamba esikhokweni. Nayo yonke imisebenzi kaSathane la kufundisa wena emhlabeni. USathane uzela ukuzonifundisa indlela esikhokweni. Bonke abantu abaphile ngenkanuko yenyama uSathane unifundisa indlela esikhokweni futhi niyayithanda nithatha ngenhliziyo ezivulekile. Ngokuba ongcwelisayo nabangcweliswayo bonke Yes. baphuma kumunye. Baphuma kubani kumuntu oyedwa. Ngakho ke akana mahloni Ubabiza ngokuthi abafowethu ethi ngiza kushumayeza abafowethu igama lakho. Ngihlabelele ngawe phakathi kwebandla futhi ngiyakubeka ithemba lami futhi bheka mina nabantwana uNkulunkulu anginike bona. Yes. Ngakho ke Ngakho-ke njengokuba abantwana bahlanganyela igazi nenyama. So abantwana mhlambe bazoduka mayeleni imvihlakalo. Mekukhuluma abantwana abahlanganyele egazini nasemzimbeni. Abantu labo belandela uJesu. Bekholelwa yilento ezishoyo. Belandela yena esakenyameni bona. Babantwana bakaNkulunkulu ngoba bahamba naye esakenyameni. Understand? So bona bese bethula ubufakazi bathula bakhuluma ngomuntu abamaziyo babe naye phakathi kwabo. Understand? Wayesebanika lo moya wayinawo yena. Understand? Wayesebenzakalani? Ngakho-ke njengokuba abantwana bahlanganyela igazi nenyama. Yes.
naye uqobo Naye uqobo. wahlanganyela khona lokho Mhm. ukuze ngokufa amchithe obenawo amandla okufa ongusathane. Siqhamuka phela brother, siqhamuka incwadi yeGenesis. Ayisho incwadi yeGenesis ukuthi ke owesifazane usathane uyakumchoboza isithende ekhuluma enyameni ekhuluma kwenyoka ethi ke uyoba nobutha phakathi kwakho wesifazane nawe owesifazane uyokuchoboza ikhanda lakho uyokuchoboza izithende zakhe bese ithi lapha yakwincwadi yakho uGenesis ke uma ngase umuntu akwabe namandla okuthalula isandla sakhe emthini okuphila athathe adle athola ukuphila okuphakade bese ithi incwadi ke kwakungekho ke epho ngakwazi ukwenza njalo ingakho kwase kubhekwe ezulwini ngobheka ngaphansi komhlaba kwase kuthiwa ke hayi ungakhali ngekashe ethi uyakhala yena wathiwa ke hayi unqobile ingonyama you understand qhamuka kwaJuda you understand ngokuba uJesu uyena ofikile njengoba isho incwadi yamaHebheru manje ukuthi uyena lobe fikile ukwazile ukuthi azozwa ukufa ukuthi into enjani ngenxa yokulunga ayikho wakwazi ukuvuka ekufeni ukusho ukuthi ukufa akunamandla ekulungeni. Ukufa nalithi ugaja akunamandla ekulungeni. Hallelujah. Hallelujah. Uma sihamba noJesu sikholwa kuye senza konke akushoyo ukufa akunamandla kuJesu. So uma siphila kuJesu sikuye ngeke sikwazi ukuthi ke sife ngokuba sothola ukuphila okuphakade ngokuba sidle isinko sivele solweni. Hallelujah. Asisebenzeli ukudla okuphuphayo nokudla okuphelayo sisebenzela lokudla ukuthi ke babusisiwe bonke abomileyo ngoba bayakuphuziswa babusisiwe bonke abalambileyo ngoba bayakudliswa basuthe sisebenzela lokho masisebenzele lokho uzokhohlwa izinto eziningi sathana uthumela ama-agent abesisakwazi ukwahlukanisa phakathi kokuhle nokubi ngoba yini lathi siphakathi kwabo lo moya lo uyasincinza ulokusibamba ungena kamnandi. Mnike lencwadi esayile into yamaHebheru bese emva kwalokho sesiyabuya ke sizongena kule ncwadi le Glory to God yaJohane sahluko 4. Ngakho ke njengoba abantwana behlanganyela igazi nenyama naye uqobo wahlanganyela khona lokho ukuze ngokufa amchithe obenawo amandla anqobe ngokufa kwenyama wanqoba ke lo ngoba usathana udila nenyama imphefumulo uyazi ukuthi ilandela ngamunye. So inyama yakho mekhohlisekile uma uyaphansi esihogweni uvela nje ukhohlisekile enyameni okusho ukuthi wena uyaphansi esihogweni phansi kwabafileyo kepha uma ehluleke umoya angithi wona bezithethu ba-accuse usatha uJesu Kristu ngokwenyama balanda ofakazi baqamba amanga wazithulela nje uJesu. Understand ngakho ke yavuka ekufeni uJesu ukuba wayazi ukuthi umoya wakhe ngaphakathi umsulwa ingabe nawe unembeza wakho ke umsulwa yini uma ungekho umsulwa hlala phansi ngedolo uguqe ucela uNkulunkulu akulungise inhliziyo yakho mzalwane nina niyatotoba nina niyajamasa nina kumnandi nina yonke into nje ibona ukuthi uJesu ungakunina ngoba naku nemali nemsebenzi ingane zenu zihamba ngeemoto ezibizayo zema university ubona ukuthi uJesu nawe ngaphakathi inhliziyo yakhe ifile ubufebe ukutshontsha amanga inzondo ukubulala ukudaka utshwala ukuphinga yonke lonto leyo ukuthakatha ukukhonza amadlozi namadimoni nibe nithi nemasontweni niboshiwe ningabona ngathi nakho konke lemhlabeni kepha ngaphakathi niboshiwe. Isiphetho into ezoveza konke ukufa kwakho akho madlozi ozekona amchithe obenamandla okufa ngenxa yokuthi unembeza wakho uyamangaleleka ngeke ukwazi ukwenza lokho kwenziwa uJesu abakhulule bonke fanele ukukhululwa ngoJesu labo abathi ngokwesaba ukufa ekuhambeni kwabo konke babeboshelwe ekugqileni besiboshiwe sizigqila nabafowethu lodade wethu abanye baboshiwe. So ngokwesaba ukufa sibalekisiwe ngenxa yeJesu. Isono esenza ukuthi sithande uJesu. Isono singenza ngithande uJesu. Angiphinde futhi. Isono singenza ngithande uJesu. Ngokuba isono ngalesikhathi sifuna ukunamathela kumina, mina ngifuna ukunamathela kuJesu. Isono singiphushela ukuthi ngithande uJesu. Wena kepha isono siphushela ekutheni ufuna ukugcwalisa inkanuko yakho. Ngiyayizonda inkanuko yenyama ngokuba ingiholela ekufeni. Ngiyayizonda inkanuko yenyama ingiholele ekufeni manike bese siyavala ngibona incwadi yaJohane Bright bese faka lokho siyavala manje ke sifeza lezi zinto ngokukamoya ukuba ezikamoya ayikho leyodwa into engikhuluma ngeBhayibheli ekuthiwe yamhlenge ezikamoya bonke abantu abezwa benza lezi zinto benza izinto zikabani zikamoya bonke abantu abakholelwa imibhalo nesambulo bakholwa ngokukamoya manike incwadi yaJohane sahluko 4 ngoba sesiyafuna ukunikhombisa ukuthi ke asakholwa ngokuthi sigqoke uniform
Angikholwa ukuthi mina ngoba naku ngimnyama nginebandla labantu abamnyama. Angikholwa ukuthi ngoba naku kuthiwa kunendlela enkulu kuthiwa yindlu kaNkulunkulu noma kuthiwa ibandla likaNkulunkulu. Ngifuna uunderstand ukuthi sikholwa kanjani thina. Ingakho ngikwazi ukukholwa nomuntu oseMpumalanga, umuntu oseBotswana, umuntu ke oseLimpopo, umuntu ose-UK, umuntu oseZimbabwe, umuntu ose-Vryheid, umuntu ose-Eastern Cape nase-Western Cape. Bakholwa ngoba yini? Akubona abantu bami. Khona umuntu obanikile amandla. Understand? So mesikholwa njengokuba yini esiyalelile. Uthini lapha umuntu esifazane ethi ke nina nithi ke indawo yokukholwa noma yokukhonza noma yokukhuleka iseJerusalem obaba bethu bathi ke isentabeni. Bese nje uJesu kulomuntu esifazane. Sifazane kholwa yini? Kholwa uJesu. Isikhathi manje siyeza. Lapho ningasakukhuleka kuBaba. Angeke nisakhuleka kuNkulunkulu. Nakule ntaba yaseJerusalem. Ngeke nisaya futhi entabeni. Nina nikhuleka kweningakwazi. Nina nikhuleka kuphi? Kweningakwaziyo. Ingakho nikholwa bafundisi ngaphezulu kwezwi likaNkulunkulu. Ingakho nikholwa ke izinto eziphathekayo ngaphezulu kwezwi. Nikhuleka kweningakwaziyo. Ukuba lezi zinto nikhuleka kuzona nizazi kwanina. Thina sikhuleka kwesikhathi. Kepha mina lowo ongibizileyo ngiyamazi. Ngokuba insindiso ivela Ngokuba insindiso uJesu uvela kuphi? kubaJuda. uJesu uvela kuphi? kubaJuda. Okay, kusho bona abantu bokuqala banikwa izwi ukuthi bahambe ngalo. Akusho ukuthi labo kuphela. Banikwa izwi bona abantu bokuqala banikwa izwi ukuthi bahambe ngalo. Balihamba ngalo uNkulunkulu banika isethembiso wasigcwalisa mfi. So manje uthi ke insindiso ivela kubaJuda. Kodwa isikhathi siyeza. Sesikhona manje. Sikhona ke manje isikhathi. Lapho abakhulekayo. Isikhathi sinjani sikhona manje? Lapho abanjani? Abakhulekayo, abaqinisileyo. Abakhuleka ngokweqiniso. Bayakukhuleka kuBaba. Kubani? kuBaba. Kubaba kanjani? Ngomoya nangeqiniso. Ngomoya nangeqiniso. Ngomoya nangeqiniso. Asikhuleke ngezindlu. Ngomoya nangeqiniso. Asikhuleke ngezivatho. Ngomoya nangeqiniso. Asikhuleke ngama-uniform. Ngomoya nangeqiniso. Asikhuleke ngeziwasho. Ngomoya nangeqiniso. Asikhuleki yini ngezilwane ekumele zihlatshwe. Ngomoya nangeqiniso. Sikhuleka ngomoya, umoya wodwa siwubizayo. Sibiza umoya. Sibiza umoya weqiniso. Ngokukholwa ikuwona. Yizona into leyo. Ngokuba uBaba. Ngokuba ke uNkulunkulu esimkhonzayo. Ufuna abakhuleka kuye. Ufuna abakhuleka kuye. Abanjalo. uNkulunkulu ungumoya. uNkulunkulu yini? Ungumoya. So uNkulunkulu umoya ufuna abantu abakhuleka kuyena ngokomoya. Nina nihamba ngezindlu. Nina nihamba ngokuthi ke ibandla lakho kade waqala ukukhonza kulona uyazilibazisa umosha isikhathi sakho. uNkulunkulu ungumoya. uNkulunkulu ungumoya. Abakhuleka kuye. Bonke abakhuleka kuye. Bafanele ukukhuleka ngomoya. Bakhuleka ngomoya nangeqiniso. Bakhuleka ngomoya nangeqiniso. Indaba inomoya mzalwane. Indaba yami lapho nje. Ukuthi singahamba sikhohlisane siduduzane indaba inomoya. Umoya wakho ungalungele uNkulunkulu ngeke uzubone umbuso wakhe. Ngokuba uthi kwincwadi yayo lencwadi le sahluko 3 verse 5 uthini? Ngifuna uthini umoya ingcwele? Waphendula uJesu wathi ngiqinisile ngithi kuwe. Yes. Uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya. Nangani? Nangomoya. Understand indaba inomoya qala. Kufanele ukwamukela uJesu qala. Uzwe wenze zonke agcwalise uJesu, ugcwalise ngomoya ingcwele. Angengene embusweni kaNkulunkulu. Anginandaba ukuthi udriver motoni noma uhlala kuphi umuzi onjani noma kuthiwa ukuthi uNkulunkulu ukubusise ngani. Lozo zinto uzofuza uzishiye ezalemhlabeni. Sikhuluma nje ngokuzalwa thina. Ngokumoya. Glory to God uzalwe ngawe. Lord Jesus. Glory to God uzalwe ngoyani? Ngomoya nangeqiniso. Hallelujah. Funa uzalwe ngomoya. Abantu abaningi abayifunde igospel. Abayifunde ivangeli. Bafuna ivangeli leplastic. Bafuna ivangeli lama-bank account. Bafuna ivangeli lezimoto ezamasonto emhlalo. Bafuna ivangeli labafazi abahle abagqoka amawigi nama-skinny pants. Bafuna ivangeli labafundisi ababathembisa uwangala abagcwele inkungu engenamanzi. Nifuna lelo vangeli. Hambani ke nakubona. Bonke abantu abafuna ukukholwa kuNkulunkulu nabakhuleka yena ngokomoya ngeqiniso bazolandela ivangeli lokamoya. Noma ngabe thuku bese ithatha iBhayibheli lakho livolo zakho livula. Understand? Banika incwadi ezenzo bonke abantu abafuna ukukholeka kuNkulunkulu ngokomoya ngeqiniso. Incwadi ezenzo 2:38. Bonke abafuna ukukhuleka kuNkulunkulu ngokomoya, glory to God ngeqiniso.
Phendukani. Phendukani. Iloyo naloyo abhabhathizwe. Mekuke bandleni lamanga lapho khona ngashunyayela ivangeli eqiniso kuphuma khona. Angikwazi yini oyihlalele lokukhuhla ibhenji lapho ukhuhla izihlalo ucobezela isihlalo ngenxa yokuthi ke uthi kade phela ngafika lana noma ngazalelwa khona. Wazalelwa emangeni ngeke uphele ukuthi uzozibophela uzofela emangeni. Phuma! Phendukani. Phuma! Phendukani. Phuma! Yilowo nalowo bhabhathiswe. Egameni lika Jesu Kristu. Ukho! Ukuthethelela kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa. Isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngoba lesithambiso. Ngeseno nesabantwana bethu. Esabo bonke abakude. Bonke. Inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi abayala watheni. Zisindiseni kulesi sizukulwane lesi esiphambana nayo. Zisindiseni ukusindisa kuvela ngokuthi wena uthi uyakholwa amazwi kaJesu ukuthi uJesu wanqoba ukufake. uJesu wavuka abafileyo. uJesu uyindodana kaNkulunkulu. uJesu uyinkosi yaphakade. Bese ubhabhathisa egameni lakhe uJesu Kristu. Ungene ngamanzini uphume bese uphinde usebenzele umoya ukuthi ke ungene kuwena. Egameni lika Jesu Kristu. Bona bonke abantu abafuna ukubhabhatiswa egameni lika Jesu Kristu baza kusithinta kule mniningwane leyo ibonayo ku screen noma uyizwile ngesikhathi inkonzo iqala. uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi asenzele sona nangomusa wakhe. Ubona bonke abantu ngabe useThekwini, eGoli, Maritzburg, Vryheid, Eastern Cape, Western Cape. Abafuna ukubhabhatiswa ngoba sithini kule mniningwane leyo uNkulunkulu uzoyenza indlela sifinyelele kuwena. Ungene emanzini uNkulunkulu evumile. Jesu Kristu uyinkosi. Yosifuna umkhuleko. uNkulunkulu namandla egameni lika Jesu Kristu. Glory to God. Siyabonga uNkulunkulu namandla. Wona uNkulunkulu ophakemeyo ngemsebenzi yakho uNkulunkulu uyabonakala. Ukholo lwethu uNkulunkulu siyacela uNkulunkulu namandla ulikhulise kuwe. uNkulunkulu namandla siqalekisa sishisa yonke imisebenzi namaqhinga kaSathane uNkulunkulu. Emzimbeni yethu nasenhliziyweni yethu uNkulunkulu sicela ukugcwaliswa ngawe. Glory to God. Siyabiza Jesu Kristu inkosi yokuphila. Siyabiza inkosi yamakhosi sithi wena uphakeme uNkulunkulu ingilosi. uNkulunkulu oyingilosi yokukhanya. Isho uNkulunkulu wena osibizile ngecebo lakhe ngendodana yakho uNkulunkulu ngegazi layo uNkulunkulu kuba thina sisendiswe. Siyabika uNkulunkulu usizi lethu siyazendlela phambi kwakho uNkulunkulu namandla kuba wena baba usindise uNkulunkulu. Usilule uNkulunkulu isandla sakho siphunyukiswe uNkulunkulu kuyona yonke imisebenzi kaSathane azama ukuyibeka phakathi kwethu. uNkulunkulu siyacela sizendlela phambi kwakho kuba uNkulunkulu ushise yonke imimoya enkohliso nobubi ezinhliziyweni zethu. Usigcwalise ngomoya wakho oyingcwele uNkulunkulu. Lapho sishoda khona uNkulunkulu namandla usigcwalise ngegama lika Jesu Kristu. Isho uNkulunkulu umkhulu esisabeka, uNkulunkulu ophakade, uNkulunkulu okuphila, uNkulunkulu ongenasiqalo nesiphetho, uNkulunkulu inkazimulo. Sithi baba siyakubiza ezintweni zonke uNkulunkulu lapho sigula khona usithende uNkulunkulu namandla usiphelelise. uNkulunkulu namandla usigcwalise ngomoya wakho weqiniso. Kube yiwona ozosibusa uNkulunkulu kusuka manje kuyaphakade. Amen. Amen.